Mfethu, ngosizi lwayo, usizi lwenu la. Yamani yami uyamcava lo mjita kuthiwa nguSiya. Bengibiza ngihlamba lapho. Ngathi uma ngimgolovele, ngishaya ngempama eziwu-two cabanga mfethu. Manje ngidinga usizi lwenu. Hayi boy, asamsekile. Asamsekile. Asihlome ihlasele manje. Eh mzala, sokufikile la mntwana ngakakoni usenza umnyakazo nyana. Hayi mina boy ngiyighost mina kuyingane wena uthini manje? Oh uyabaqeda uyasho. Eh ungabuza la ngisuka khona nawe uyazi ukuthi ngisuka kuphi. Oh hayi ke. Kongxaki. Nawe manje bengaqhamuka boy ngakukhola phezu kwakho. Oh ne. Ah uyakhuluma ke manje mzala. Okay. Yashiza nami nami nathi ngala bangesaba kusolve S. Hayibo. Angathi usiyandle lo kudala ngami asafunda yini. Ngasho iqhamuka ke bafo, hawu lando wakho ke bafo. Hayi bavula wona ungathi. Hayi sona khona. Hayi bafuna ngiyabuya ngisogeza. Hayi bo bafo, unjani kanti wena? Hayi bo lo mjitha. Sanibona. Ni right? Ah, nami ngiyaphila. Mina bangibiza Siyani ngithola. Mina ngiyakwazi siya. Sawu safuna? Hayi mina ngiyafunda mara ngiya ngama-Sunday school ngiyangithola. Mina isikole. Ngifunda la endaweni, ngiyaxaviwa la endaweni, ngiyimi ophetheyo la uyangithola. Ngiyacava yini? Ubafe besathi ufuna uzishaya ngokukhuluma nawe uyangithola. Uma nami noma Nawe yebo ngikhuluma nobanga yini manje angizulisele. umzala wakho. Ngikhuluma nawe. Khuluma izwi. Hayi ungangibuzi. Oh, pho umzala wakho khona azoyikhulumela yena. Ah, umzala wami ubeske ngathi washawa egwaba uyangithola. Manje ngisazothi ngiqondise lulayo ngizongibamba malangeni uyangithola. Ah. Simbiza umzali uyangithola. Hayi bafo. Yeba. Ah, phela sebefikile. Ah. Bayoze bakhuluma isichina, baze bakhuluma isichina, bayoze bakhuluma isichina. Oh no. Kusekazi. Sure, Ntwana. So sure, ugrand boy. Hayi, grand. Hawu, khona enye intombi engiyifunayo le kuthiwa u-Amande wethu. Eh kunini wayifuna mfethu uzokuphela unyaka shona kuyona mfethu Hawu bethi ngiyashona namhlanje. sure sicwale ngawe mfethu ngathi uyena lo qulu akuyona le ngane uyifuna ihamba nalo shoti lo Iyona. hayi mfethu shona kuyona mfethu Shona kuyona, uyilungiselela ntwana hayi Hayi ntwana ngathi uyilungiselela ngiyilungiselele. sure ntwana shona kuyona ha Akumali Ungasabi. Wena wawumpangela, yebo ikangamabala, yebo ngiyavuma ngiyathola ngamanga. Nalo mfana okuthiwa uMacala ungale ngovume uma efuna ukukhuluma nalo mfana okuthiwa uMacala. Kanti wakudlelani uMacala? Hhayi ngeke lo mfana inkinga angizwisisi nje kahle. Sanibona, sacela ukukhuluma nje. Eyi asambeni amadla sijahile. Ya, awume ngisafuna ukumuza ukuthi uthini. Yeyi ngizokuceba kuma. Okay, xa ungilinda phela. Hawu mfethu wahamba kanjalo. ah Hawu lezi ingane zinjani kanti? Yake majita nawo lo mjita. Yena kanye. Yabona mjita yena kanye. Shaya. Ushaya ngakithi. Woza phela nawe woza. Hambani bafana bami hambani. Niphinde nibuye la nizothola nani bafana bami. Indebe ngoba mawungenalo idlozi. Cause kule game usala nentshele. Ngaphihlanthela ingijikele ithi ayifuni ukumgaya ucash, bathi ngizoyithola mhla ngishwabene. Ngathatha ikhava yesele, ngidope physical.